key ka F sharp, do re mi fa sol la ti do. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nayi ke lento ngithi ushukela, kodwa ke izicwicwi ke ezinamagama akhona ezibiza thina singazona ke izicwicwi sibiza ngoshukela omnandi. Ubamba la u6 uze ku5 uze ku4 uze ku1 bese ubuyele. Bengisazama ukuchaza ke la ukuthi izicwicwi zosho ke ngamagama akhona. Bese kuba yile kade ngifuna sibheke futhi esibili lethi asiphinde futhi masusuyovala kule ngoma lethi uma ngisuka kuwona lo mhlaba omdala ngizohamba nginobujesu bese siza kulento bese sithi siya ku number 4 la. Nansi enye into kufanele siyibheke futhi la. Bese ngiyanibingelela nonke. Ngenza i-tutorial nje mfishane ngizochaza into ezimbalwa. Kodwa kukhona lento engifisa ukuthi mabe udlala ingoma uyifake usweet nje omnandi. Mina ngibiza ngamasweet ke lokho. Lento ihamba kanje nani. Ingoma yethu iqala ku number 6. Ngiqale mhlambe ngenze iscale sethu ku do re mi fa sol la ti do. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ingoma yethu iqala ku number 6. Uma ngisuka kuwona lo mhlaba omdala ngizokuja nayike lento bamba pause efonini yakho le nale ngifuna uyi-add bese usuka la ku 6